Baba, besike saba nenkulumo la. Manje ngithi angibuza ukuthi mhlambe uke wacabanga ukuthi kungahle kwenzakalini mhlambe kithi nezingane mongenzeka nje ukuthi mhlambe usisakaze ibhali ngonyaka. Hayi bo, senifuna ukungisocoka ngani manje? Cha, ngitho kwamanje cha. Bese sisho nje. Kodwa phela ke uma uqhubeka le Beyonce oyenzayo nobe sesicabanga nje ukuthi phela ngoba lezi zinto ziyenzeka. Bona abaqhuzuka bekhahlele nje ibhakede bengaqondile futhi kungalindelekile. Manje sesifuna ukwazi ukuthi ngabe thina nezingane sosala sinakelekekile yini noma mhlambe kuyomela ukuthi nifike kanjani kule nkulumo? Lenkulumo kahle kahle laba iqhamuke noMantombela angazi ukuthi benzani. Wahlangabezana nenye into ngathi yakwa FNB ebizwa nge-Life and Legacy Plan esho ukuthi ama-breadwinner nokunakela ukuthi imenzeka mhlambe ekhahleni ibhakede umndeni wabo uzosanakela kanjani lezo zinto ezikanjalo. Hayi ukuthi mhlambe sesifuna ukukususa. Hayi ke khulekani ngakazi umkhahlele ibhayede ngisazophila. Ngiyeza ukucabanga indaba yokufa. Ngabe ngicabanga ngizophekani manje ngicabanga ukufa nini? Ngathi ngizofa. Ahlini. Ho. Mkhuba.